Siyakuthokozela nje ukuletha i-content yamaphupho kuwena ngasonke isikhathi igama kuPastor Nikudaba velo lamaphupho Her Majesty uthi kushoni uphupha bese usinyanga bese befaka isithombe sakho lapho kuhlala khona inyanga Nkosi yami abantu abaningi abakujwayele vele ukubingelela futhi abakujwayele ukucela siphila kwi-society la khona abantu bene-entitlement yabo. So isizokusho ukuthi uma uphupha isithombe sakho kuwuphawu oluhluma sinamekwa lapha esibhakabhakeni noma sinamekwa enyangeni noma kususwa inyanga kubekwa isithombe sakho yayibona. Lolo phawu lusho ukuthi usuke uzoqoqobala isikhundla esiphezulu uphinde ube nodumo waziwe futhi igama lakho ngeke lalibaleka. Number 2, uma uphupha isithombe sakho kuwuphawu oluhluma sinamekwa lapha esibhakabhakeni noma ke kususwa inyanga sinameke lapha yani isikhundla senyanga. Lusho ukuthi usuke uzofumana umusa uthandwe abantu abaningi noma ube undaba mlonyeni uphinde uvelele emkhakheni okona njengamanje. Ngabe umkhakha webusiness, umkhakha womsebenzi, umkhakha wezokwelapha, lo mkhakha osukuku. Number 3, uma iphupha isithombe sakho kuwuphawu oluhluma sinamekwa futhi lapha lesibhakabhaka noma kuleyo nyanga kususwa leyo nyanga sibekwe lapha phezulu silenga lapha esibhakabhakeni uyabona. Sikusho ukuthi la kungabe kukhomba ukuthi usuke uzokuba umholi noma uzoba umelaphi noma uzoba umprofeti ozoduma endaweni yangakubo yabona. Yapa. So uphawu luhle ukuthathwa ubekwe lapha phezulu esibhakabhakeni noma ubekwe endaweni yenyanga. Kusho ukuthi kunabantu abaningi abasuke bezobukela kuwe empilweni noma asuke bebukela kuwe empilweni njengamanje yabona. Ufuna usebenze kanzima ke ukuze lelo phupho lizofezeka ukuhamba kwesikhathi. Ukube bekuwena ozosukuma ususa inyanga uzibeke wena lapha, lokho bekungachaza ukuba neqapho, ukusiphakamisa nokuba unontanda kubukwa noma ukuphoqelela ukuthi abantu bekulandele yabona. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu engathi ke ngakubusisa ungakhohlwa kwenza okufanele ulike bese ke uya subscribe ube yimember. Kodwa abantu abafunda ukubingelela, abantu abafunda ukucela, lokho kuyinto ebalekile zama-Afrika ama-Africans empeleni yes.